uYesu Kristu inkosi. Ndithi mandibulise kutata umpostile Ntsimandi nakumama umpostile Ntsimandi. Bulise nakubazalwane bonke basekhaya leZwi. Tata ndithi nanje makhe ndingqine. Tata ndithe xa ndifikayo ngoLwesihlanu kwelo cala tata salala ngoLwesihlanu ndanombono tata. Ingathi ndibona umntu ongusisi unxibe ezilokhwe ezinezipliti. Ingathi le lokhwe yakhe ithe nca apha kuye but uyakhala lo sisi, uyatsha tata, uyakhala. Sathi tata nanje xa sibuyayo laa mini sibuya ngayo, imoto yaveske yagcwala indlela apha endleleni, yagcwala indlela tata, yaphuma imoto. Ndazama ukuyikhontrola, ndanoba ndayikhontrola ndani kodwa yakhontroleka yaphuma endleleni. Ndiye ndathi xa ndiyijekhayo iviri lave lawakhilikiki phantsi. Ndawabona tata amandla kaYesu. Nangoku sisizayo siye sadlula endleleni kukho amaqhude amabini endleleni. Ndide ndixelela abazalwane ndithi, heyi, ndigqiwodlula amaqhude amabini bayothuka, ngoba amaqhude ngala tata aziphosayo emotweni. Siyambulela tata nje uYesu ngomthandazo nangento yonke tata, siyabulela kakhulu. Siyabulela tata uYesu mkhulu entweni zonke tata. Kude kwangqina nomnye umfana endisebenza naye uthi kum, ndiyabona uzive esethile, uthi kum, hayi, enyanisweni indlela enihambileyo inde kakhulu kodwa beningahambi nodwa. Ndatsho ke ndithi, hayi, besihamba noYesu. Uthi, hayi, enyanisweni beningahambi nodwa. Ndawabona tata amandla kaYesu. Ndithi udumo lonke malube kuye tata. Siyabulela kakhulu, enkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyabingelela ubaba uNtsibande nomndeni wakhe noma Nsibande egameni elihle likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngenela ukuphakamisa imangaliso kaNkulunkulu angenzela zona empilweni yami. Kade ngingekho right, bengigula kakhulu, kubuthakathaka bonke uNkulunkulu uyayiveza empilweni yami, ewusomelaphi, ewusomphulukisi. Ngiyambonga uNkulunkulu, bazalwane. Kade nginenkinga kuleya mkhosi esasingene kuwona sikhulekela inkonzo yabesifazane. uNkulunkulu ungenzela umusa ngendlela emangalisayo. Ngangiqalwe nje ama-piles unyaka lo uqala, ngiguquziswa nje ama-piles impilo yami. Asengigcina sengasakhoni, ngike ngaba no-2 days ngingakwazi ukuya endlini encane, ngingakhoni futhi ukuthi ngikwazi ukuchama. Kodwa nje uNkulunkulu ngathi ngingena emkhosini ku-day 3, day 3 wokugcina, uNkulunkulu wangenzela umangaliso omkhulu empilweni yami. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngavele nje konke lokhu kade ngiblokheke kukho, bengithi uma ngingaya endlini encane ngiqumbe la izitho zangasese zangezansi zivuvuke, ngizwe ukuthi khona kuyafuna ukuthi ngikhiphe udoti, kodwa manje ngingakwazi. Even ukukhipha umoya benguzwa ukuthi ngiyaphusha, ngifuna ukukhipha umoya kodwa ungaphumi. Ukuchama nakho futhi, uchama bekade ngichama ebusuku kuphela, kodwa nje ngoba kade ngisemkhosini ngiphuza, bengachami ngendlela ebekufanele ngichame ngayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithe uma ngiqeda lowo mkhosi kwavele nje kwavuleka ukuya endlini encane, normally nje akangabe umshikashika wokuthi kade ngingakhoni ukuya endlini encane. Kwaba ukuchama, ngakwazi ukuchama. Ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu kakhulu. Bengiblokhile nje izitho zami zangasese zangaphansi. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyaphila. Ungenzele umangaliso omkhulu kulesi simo ade ngibhekene naso. Bheka amandla kaNkulunkulu. Ngiyohlala ngimphakamisa njalo, ngiyohlala ngimnika udumo njalo, ngiyohlala ngimbonga empilweni yami. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba, kunosisi la oke waletha umbono wathi yena-ke uyasuggesta nje ukuthi kungani singayingeneli le namba emkhosini, ngoba phela labantu bayafana
nathi nami baba ngiyamsekela mina lo sisi ukuthi baba kungani vele singayingeneli emkhosini sisheshe sigive up kanjalo nje. Hayi angiboni baba ngoba phela usathane lo basebenzisayo labantu laba, usathane uyamsaba uNkulunkulu, usathane uyamsaba uJesu Kristu. Mayisefikile uJesu Kristu phambi kwasathane uyavuma egoqe ngedolo esho ukuthi uJesu Kristu inkosi yethu. Pho kungani thina sivele sheshe sigive up kanjalo, sigive upiswa abantu abavuma nje abasetshenziswa usathane, kodwa usathane esaba lenkosi yethu. Baba angithi lithi izwi ongenzeki kubantu kuye kuyenzeka, noma ngabe baba sebeyivalile ka-Vodacom, kodwa thina sihamba ngaleli zwi lithi okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka baba. Nami baba ngisibone ngingathini, ngithi baba singasheshi nje kahle kahle sheshe sigive up kanjalo, ngaphandle-ke uma uNkulunkulu eselethe umbono ukuthi hayi cha, kahle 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 kungecebo lakhe, vele icebo lakhe ayinakuvinjwa baba, asinalo ukuphikisa icebo lakhe. Kodwa-ke baba ukubekezela kwethu baba, lithi izwi ukubekezela kwenu makwaziwe ngabantu bonke. So baba selude uhambo baba, siyikhaya leZwi baba, selude usathane. Angithi thina simelene nosathane, usathane uyabona ukuthi sithatha abantu abekade sebazuzile. Leli khaya leZwi lizuza wonke umuntu kahle hle, lizuza wonke umuntu. So seningi baba impi esisazobhekana nayo, so singasheshi sigive up kanjalo. Sithi noma kuvuka impi baba, sikhumbule ukuthi thina sake sahamba ngaleli zwi, thina kubekezela kwenu makwaziwe ngabantu bonke, ukuthi okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka baba. Sikhumbule ukuthi sake sanqoba inamba yake sebeyivalile aba-Vodacom, sebeyivalile bonke. Sakhumbula ukuthi thina sinenkosi yethu, umphathi wezinto zonke. Sikhumbule baba ukuthi thina sikhuleka kumunini mandla wonke, kumphathi wezinto zonke baba. Nami ngithi baba, le namba ayingenelwe baba emkhosini, asingavumi ukuhlulwa usathane. Kuyoba nini simvikele yini le sengikhohliwe Instagram i-Telegram baba, nayo usathane usangayenza ukuthi ingasebenzi nje. So ngisahlulekeni sizamile. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyakubingelela gameni elihle likaJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yethu ephilayo. Bingelela umama wethu, bingelela entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, bingelela ekhayeni leZwi. Nkosi yami baba, angazi ukuthi ngaqala ngithini nje, ithi ngibonga uNkulunkulu. uNkulunkulu asiwamuhle entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. uNkulunkulu siqale nje sambona etekisini sigibelile suke eMaritzburg, abazalwane, uthando nokuthobeka. Ayibo, sithe masisifika ekhaya entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ayi mina ngikwazi lokhuyana futhi ngiyaqala futhi ukuthi umuthi uyayichaza, awukwazi ukuyichaza komunye umuntu ubuhle ebakade kuleya ndawo. Isema-bathroom, kunokuthula, akunakho elindwayo, isema-toilet. Nkosi yami baba, ijalidi lonke, abantu bakhona bathobekile. Uyayibona ukuthi lento bayincela kubaba nomama, kunothando lana. Baba, ngazi ukuthi ngachaza kuthini. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngaphumelela, ngahlangana nabazalwane. Kuningi ngikufundile kubazalwane, ngifunda intobeko, ngifunda uthando, ngifunde nje ukunakekelana, kanti yonke lento igcwele kubaba. Baba, ngiyazi mina into enje, angaze ngiyibone into enje. Angazi ukuthi yini engangisusa kule ndawo. Baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngimnikeza udumo. Ngiyamcela uNkosi uJesu ukuthi baba engathi ngakugcina, agcinele thina-ke manje egameni likaJesu. Kuningi esikufunda kuwe, nesikufunda kumama, kunye sikufunda kubazalwane, ukuthi impela simele ukuthandana singabazalwane, simele ukuba humbled. Mawuthi awuthobekile nokungabi nalo uthando, ngeke ngizibuza ukuthi uzothi uphumaphi, uzalwaphi. Baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, kuningi uNkulunkulu engiyambonga ngakho nengakuso. Umuntu nje obelana kube ngathi nje manje ngavela phindela emuva.
abe kuleya ndawo leyayana enokuthula, esenokuthula nansi indawo. Hey baba, hey, unomuntu usamangele namanje. Mangitshela nje ubaba uMkhabela uthi hayibo, ngithi hey, ngiyakutshela. Nkosi yami baba, siyambonga uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyaxolisa ukudelete, ayenzekanga kahle besini. Namhlanje baba ngivuke nobe ekhuluma nathi othiwe umnini wekhaya leZwi, othiwe umnini wegroup lekhaya leZwi, obesiyala esiyalisisa esiningalokothi niphume, hlalani, esincengisisa futhi, hlalani, ningabe nisaphuma, hlalani la, ningalokothi niphume kule group. Ngabe ngabona futhi baba kwenye indawo, siyikhaya leZwi, sindawonye, kuculwa, kuhutshwa, ngaze ngaphaphama, kuhutshwa kanjalo. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi kogcotshiweyo ekuseni. Ngiyabingelela baba nomama. Siyabonga baba ukuzwa izifundiso kwabe baseyinkonzweni abazizwele beyibonela. Siyajabula, siyabajabulisela ngelinye ilanga uNkulunkulu uyosihola nathi. Sinesifiso sokuthi sike sihlanganyele. Siyezwa abazalwane bayatusa kakhulu. Nathi soyibonela lobu bukhazikhazi ngelinye ilanga basendlini yendlu, basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngiyaxolisa ukudelete sengisengadelete kabili babi kithi ngokuphazamiseka. Ngibuka le ndaba yokuvalwa kwenamba baba lesisebenzisayo ukuthi kuluhlelo lukaNkulunkulu. Hlezo kungenzeka ukuthi bekungeke kuze kwenzeke ngendlela uNkulunkulu afuna ukuthi kwenzeke ngayo, kakhulu njengoba asabekile lokuthi leli khaya leZwi lisemhlabeni wonke noma lizaba semhlabeni wonke. Kunalabazalwane labavela nalo Telegram owamukela abantu abaningi kakhulu, hlezi uNkulunkulu ubevala lo WhatsApp afuna kuvuleleke la kuzongena khona abantu abaningi, njengoba asabekile ukuthi kuzawugcwala umhlaba wonke ngekhaya leZwi, kukhulunywe ngoJesu Kristu wethu. Siyabonga lamaqiniso lakhulunywa la ekhaya leZwi. Siyabonga lamaqiniso akhulunywa la ekhaya leZwi bathandekayo. Siyabonga. Hayi othandayo nje nongafuni ukuthi athathe. uNkulunkulu wethu siyabonga ukuthandwa nguwe. Siyabonga izifundiso ezinhle kangaka. uNkulunkulu akugcine baba nomndeni, asikhulise nathi ekwazini, abuyisele ukwesaba okungasekho emhlabeni, athi asimesabe sithuthumele. Awukuphelile ukwesaba uNkulunkulu, kuphelile ukuthuthumela uNkulunkulu. uNkulunkulu uyabuyisela. Ngiyabuka mangilalela nobufakazi baze bamethemba uNkulunkulu abazalwane basekhaya leZwi, baze bamkhola uNkulunkulu abazalwane basekhaya leZwi. uNkulunkulu asisize baba, simkholwe simethembe ngezikhathi zonke. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngempela usemhlabeni, mangisalalela lo mhlabeleli kuze kufike ukuthi nami anguhlabelele, bese ngibona abazalwane badla ukudla okuluthiwe baze balethelwa nazingane. Ngibabona ngendlela babegijima ngayo beyolanda amasobho namarayisi noflower. Nkosi, angiyazi lento. Abazalwane impela bathembekile, abasindisiwe. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngizwa nje izwi elikhulumayo ukuthi izwi lami nilenza ize ngenxa yesiko enilivezile. Bese ngibona ekhaya labazalwane, ngibona kulenga iy'mpondo lapho ngasemnyango, iy'mpondo zey'mbuzi ezey'nkomo.
lezi zinto ey'suke y'fakiwe zilanda nje emoya emibi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ngizwa nje izwi nje limemezayo elithi ningayikhathazi ngababi. Amahubo 37 verse 1 kuya ku-2. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngibona lapha umuntu mayesuke esegula esezohamba emhlabeni. Ngibona ngathi kunomuntu osuke ephethe nje ibhuku nje likhulu emtshengisa akade kwenza esaphila okuhle nokubi. Made unenhliziyo embi, ungaxoleli, unamagqubu, ukhohlisa. Usuke usuyibona yonke imisebenzi okade uyenza. Angathi usuke usutshengiswa nawe uzumangala ukuthi nalokhu bekwenziwa wuwe. Bese emva kwalokho ngibona mase selivala ifayela umuntu eseflathele esehamba emhlabeni esebheka lena ebondeni. Ngibona ngendlela umphefumulo ophuma ngayo kabuhlungu usuhlukana nenyama. Nkosi yami uNkulunkulu ngathi engasisiza senzeni kahle. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ngibona la ekhaya leZwi angathi ngitshengiswa nje abazalwane ukuthi mabelalela izwi likaNkulunkulu abamthobela uNkulunkulu. Abanye balalela besey'motweni zabo, abanye balalela uthola ukuthi umuntu wenza izinto zakho uyehle uyenyuka kodwa ulalele ngapha izwi likaNkulunkulu. Abanye ngibabona belalela izwi likaNkulunkulu kodwa belele umuntu azajumeke aphaphame ukuthi isikhathi isiphelile intshumayelo. Kunezwi nje lishoyo nje ukuthi angisho lokhu ukuthi uNkulunkulu akakufuni. Lokhu abantu abakwenzayo uNkulunkulu uyathotshelwa. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu iyinkosi Baba, bengicela Baba ukuletha okweshumi. Ngiphinde ngibonge kakhulu Baba, selokhu nje ngaqala ukuletha okweshumi entabeni. uNkulunkulu ngenzela nje okukhulu. Angazi ngachaza ngithini. Kuningi nje, kuningi. Kunemali ilokhe ngiyidinga iphumile-ke nayo njengoba kweshumi nje kuye kwaya phezulu-ke. Ilokho nje Baba kakhulu. Nasendlini nje ngiyabona uNkulunkulu engenzela umusa. Nje kuvulekile Baba izinto ey'ningi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Angisweli nje, konke nje kuba khona uyaprovide nje kakhulu uNkulunkulu ukuze kweqe. Kwezinye iy'ndawo uma ngifika ngithi ngiyokhokha kuvele kuthiwe nje hhayi, right, ayikho into okufanele uyikhokhe. Hayi bo, angazi Baba, izinto kahle angenzela zona zinkulu kakhulu. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu iyinkosi.